Zethu. Ngangizwa kabi, ngangizwa kabi. Into ebengiyicela nje ukuthi sithi ukuthatha ikhefu kancane. Ngiyabona engazuthi le nto esiyizamayo kayisasebenzi kahle. Bengicela nje sithi ukuthatha ikhefu. Cha, kulungile Thabani, ukuthi vele nami bengithi uma ngithola ithuba okanye sengithenga isibindi ngizozama ukusondela ngakuwe, ngikulume indlebe, ngikuchazele ukuthi cha, sengilungile. Hhayi bo Zethu, ungayisho kanjani manje leyo nto leyo? Mana yini esikudida manje ngoba ngithi ilokho okufunayo? Angithi lokho okufunayo, nami vele bengifuna lokho. Bengicela nje siyiyeke le nto le. Ngiyajabula ukuthi uwena osuke weza kimi kuqala. Cha Zethu, mina ngize ngakhuluma la mazwi ngoba vele bese nginazo iy'ntolo zokuthi cha, wenze kahle-ke wakhuluma ngoba vele nami bengifisa ukuthi ngibe naso isibindi kodwa ngoba usungenzela izinto zalula, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Sesiside kakhulu isikhathi ulokhu ungisola uthi mina ngiyakuchithela. Sesingakanani isikhathi ngilokhu ngichaza ngisichaza ngithi no Thabani, I don't like boys and I've never cheated on you even once. Kodwa still awungikholwa, yini okumele ngiyenze mina uma ungangikholwa? Cha Zethu, mina aze ngisho ukuthi uthanda abafana, aze ngisho nje ukuthanda abafana, ngakucela ngathi ngicela uyeke ukulandelana nabafana. Kwale nto oyikhulumayo iyiphutha kwanami siyangicasula njengamanje. Kulungile phela Thabani, ayikucasula ukufulathela ngoba nami njengamanje ngiyafulathela, usale kahle. Awu Zethu, usale kahle Thabani.